Udomdala, ngiyazi-ke uyabona nje eyakho nomthandeni, ngiyazi ukuthi idibana kuphi, ihlangana kuphi. Ihlangana kakhulu eMtuba, endaweni yaseMtuba ngoba nawe noma-ke kungenaso isitori sonke ukuthi wena uhlangana kanjani noMtuba, okanye ukhulele khona, okanye unomuzi khona, okanye unemndeni khona, kodwa nawe uMtuba nihlangana eMtuba nomthandeni. Kodwa-ke eqinisweni imdolomba mase ziya kumaskandi, nanoma ngayiphi indlela ongayicabanga ngayo, uKhuzani ufa ngaphezulu kunomthandeni. Ufa uKhuzani kunomthandeni. Mhlambe umthandeni ungamnika mangathiwa uncoma ingezo ukuthi ubani ogqoka kahle, mhlawumbe ogqoka kamnandi phakathi kaKhuzani nomthandeni, mhlawumbe ungamnika lapho. Uphinde futhi umnike ekutheni ubani oyishinga, mhlawumbe mawukuthi khona phela abantu abathanda abathi uyinsizwa umuntu ongahloniphi, abathi uyinsizwa umuntu onenkani, odelela ngisho abantu abathi ubona mnsizwa abaresonate nakho lokho. Mhlawumbe ungamnika-ke nalapho, kodwa eqinisweni uKhuzani nje la eMzansi eSouth Africa akanayo ngisho yedwa untanga nosondela kuyena. Mangithi osondela kuyena ngake ngayisho before lento le, ngathi asikhulumi la ngama-hit. Yabona uma usakhuluma ngokuthi iyiphi hit kaKhuzani yini, asikhulumi la ngama-hit. Mawusathi ingoma kaKhuzani inayo ni message, inayo, asikhulumi ngalezo zinto la. Sikhuluma ngebrand kaKhuzani, sikhuluma ngebrand kaKhuzani ukuthi i-powerful kanjani. Ibrand kaKhuzani kuke kwaba khona la khona egijimisana nekamthandeni khona. Zike zaba khona, ngicabanga ukuthi unyaka olandela odlule ibrand kaKhuzani bekuba ukuthi ibrand kaKhuzani mawungekho ngapha ungapha, ama-side mabili ekaKhuzani no-SK okumthandeni. Kodwa kusukela ngo-2024, 2025 zijikile izinto ey'ningi zehlela kuKhuzani. Ngikhuluma ngisho nanokutuswa, nanokuphakanyiswa ey'ndaweni ey'ningi, ubone ey'vezile ukuthi uKhuzani ey'ndaweni ey'ningi ukuhlonishwa, uhlonishwa kakhulu endimeni kaMaskandi, okudlula wonke uMaskandi la eMzansi, okudlula wonke uMaskandi la eMzansi. Igenge eningi ingacula imculo omnandi, kodwa empeleni mase ziyala kuKhuzani, abantu they will obviously be interested ukuzwa umculo kaKhuzani ngoba ibrand yakhe ihlale isho ukuthi kulindeleke something kuyona. Bese-ke siba-ke kumdolomba kwenye-ke manje i-principle noma i-concept. Kunento ekhona kuma-sport, more especially mina ngiyifunde kwi-sport sokulwa, kwi-boxing, kwi-UFC, kwi-sport lezi zokulwa. Lezi ipoti zokulwa into eyenza bekubize ngeGOAT noma the greatest of all times, bakuweya inside the ring and outside the ring. Mayweather abantu abaningi bamzonda, abamregard as the GOAT ngokuthi bazorecommenda uMike Tyson, berecommende kakhulukazi uMuhammad Ali. Bethi uMuhammad Ali yebo washawa kwi-ring, bake bamshaya kwi-ring, kodwa into emenza abe i-GOAT is the i-character yakhe outside the ring, imenza abe a true champ or the genuine champ. Bese bethi uMayweather
ubashayile kwiring ube powerful kwiring kodwa into emenza ukuthi abantu bengamregadi indlela akaphila ngayo outside the ring. So lokho ke kuyacounta kakhulu kubantu abangama celebrity nabantu abanethalente ongangokuthi okukaKhuzani. uKhuzani emculweni ufika begudi kuphinde futhi ne-character yakhe. I-character yakhe as a human being uyadleka, uyahlonipha, ukwazi ukuba professional, ukwazi ukuyipresenta njengomculi ohloniphekile. Mawuthi uyangale kwa-SK, u-SK ecule njalo kodwa unezinto akaphinda azenze, kutholakala usuthola amadrama akhe, uthola izinto asezenzayo othi mawuthi uyayibheka lo muntu lo ngathi akazazi nokuthi uwumculi, ngathi akazazi nokuthi uyicelebrity, nenhlonipho akanayo. Uthi uyabuka nabanye abantu abangaya kuye ngabe baya kuye njengomculi bayamenqena, abaningi abafladi kuyena. Ngisho ngathi uSK akaganwe ngenyanga ezayo, akaganwe uSK. Uzobona ngeke kwenzeke njengoba kwenzeke le eMandaba kuKhuzani, ngeke kuze kwenzeke, ngeke kuze kube uhalf wakho, ngeke kuze kiyele ngisho ukuyela, ngokuthi abantu into abayithanda nakuKhuzani indlela uKhuzani akayipresenta ngayo, indlela akathobeke ngayo, indlela akanenhlonipho ngayo, indlela akanobuntu ngayo. Mawuthi uyangale uya kwinsizwa engancengi umuntu, nokuthi umlandeli wayo ekutshela kahle ukuthi ma-90s fusegani, ma-70s ma-80s fusegani, mina ngihamba nama-2K. Bephoxeke ayinandaba futhi. Ukhuluma ngensizwe kanjalo ethi umshovu wenkani, umshovu wenkani, umuntu oyitshela ukuthi umnsizwa umkani, ungancengi umuntu, ukukhuluma nanoma yini oyithandayo, ucasuka manje wenza izinto manje, othandayo akathanda, onyanya akanyanya. Kanti uKhuzani leyo nto, leyo character ngeke uyithole kuKhuzani. Ilezo zinto eziphinde zihlukanise laba bantu bobabili. Uthi uyezwa uKhuzani ade buye ngisho eAmerica urecognizewa eindaweni eziphezulu kuma platform aphezulu. Ngisho ungathiwa ufundile Mdolomba, abantu abafundile lawo ma platform bengasichazela ngawo. Ama platform are big, asho a huge or the highest milestone of prominence. uKhuzani ungena kuwo wonke, uze na kwi success or material success, okuyinkokhelo yethalente lakho or imaterial. Ungenhla uKhuzani kunoMthandeni ngematerial, ngemali ka engikhuluma ngokucacile, ngemali, material success. Wena kuzokhuluma ukuthi wazi kanjani emabhenke abo, ubona kanjani imali yabo, okwakho lokho, kodwa sikhuluma ngezinto la ezibonakalayo ezivelela kuwo wonke umuntu. So uKhuzani nje ungenhla ngenye indlela futhi. Ngisho abantu ukuflada bekuyela, ngisho ongqongqoshe, all the dignitaries zala eMzansi ngangathi eGhana beyicacisa ukuthi ziyamazi futhi ziyamthanda futhi ziyamhlonipha. Kodwa mawungaya kuMthandeni ngeke kuze kwenzeke lokho. Yes, bazoza abanye, kodwa uthola ukuthi they will never flood njengoba ade beflood uKhuzani belethe izipho. Ngokuthini? uKhuzani ibrand yakhe ukuba uyena, indlela akayiyo ebantwini, ibrand powerful, top ngenye indlela. So mawuqhathanisa uMthandeni, uqhathanisa uKhuzani, uqhathanisa abantu abangewona ontanga, uqhathanisa umfana, uqhathanisa nendoda elephezulu. Amandla awalingani kule game. Khona wathi yena there are levels in this game. Indeed there are levels in this game. uKhuzani noMthandeni ngeke baqhathanisa. uMthandeni uleader, my leader igenge le eza kamuva, kodwa ngayi